Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kube isiminyaminya sodwa ngosuku lokugcina lokulungisa kwezigubhu zagesi. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zeZwida Media TV. Izinkumbi zabantu baseNingizimu Afrika abanezinkinga zezigubhu zagesi ziyaqhubeka nokutheleka emahhovisi aka-Eskom ezindaweni ezahlukahlukene. Yize isikhathi sokulungisa izigubhu zagesi silulele unyaka ozayo, kodwa abantu basaqhubeka nokutheleka emahhovisi kagesi. Kulaba bantu sibala abakokotele ugesi, abangenazo izigubhu zagesi kanye nabasalinde izigubhu ezintsha kumasipala. Amakhasimende aveze ukuphawula kanye nezikhalazo zawo ngalolu daba, kwazi sekukhona esebeqhiqhe amaviki emahhovisi, babhaliswa amagama bese kuthiwa abaphinde befone ukuze kuzozwakala izikhalazo zabo. Umnumzane Senzo Maluleka waseMlazi ukhale ngokuthi sekuphele iminyaka eqhiqa kamasipala ebika isigubhu sakhe esifile, ubenethemba lokuthi uzothola usizo njengoba sekushintshela ohlelweni olusha. Uqhubeke wathi isigubhu asakhe asikhanyi kuneminyaka futhi senza kanjalo. Umnumzane Mduduzi Mngoma uphawule wathi isigubhu sakhe safa nyakenye. Ngemva kokubika wahlala walinda umuntu wakamasipala. Okubhlungu ke manje usezwa kuthiwa kungenzeka akhokhe inhlawulo ka6,000 rands. Nkosazana Mkwena okhulumela uEskom uphawule wathi abantu kumele bathenge ugesi ezindaweni ezivumelekile ukuze bazokhona ukusizakala emahhovisi aka-Eskom kusukela osukwini namhlanje. Uqhube wathi amakhasimende kuzomela athenge ugesi ukuze azothola iziliphu ezimbili ezinezinombolo zokuthuthukisa ubuchwepheshe obusezigubhini sikagesi. Ngeke ke sikhona ukwafunda onke ama-comments mlaleli, nami ngizodinga ukuzwa ukuphawula kwakho ku-comment section mayelana nalolu daba luka-Eskom.